Ukhozi FM lohamba phambili masukume sakhe iTheku kuma birthdays ngiyakhumbula ukuthi bekuzalula Lionel Messi namhlanje wazalwa ngalolu suku umdlalo webhola ke ngonyaka 1987 ngazi ukuthi bahlobene kanjani ke noMeya ngomazothiwa noMeya momnika ibhola ngazi impela kodwa ngizwa kusha abantu ke akikho lapho unakho ukuhlobana ngoba nano Beyonce ngisho yazalwa naye namhlanje naye impela ngathi ya umzala wakhe uBeyonce nomhlonishwa noNkosi yes nomhlonishwa noNkosi ya kwathiwa wena ubamba ngapha eThekwini usho uBeyonce xaba lo mina ngibe ngicula ngapha ngoBeyonce njengomzala bese uLionel Messi bese groundini edlala awungeke umsebenzi wakhe phela Ukhozi FM singena kuhlela sikhona masukume sakhe iTheku njengalokho wazike ngaso lesikhathi siyazihanjelwe ke Meya ehloniphekile yomkhandlo eTheku umhlonishwa uSiril Xaba uyayibe nathi ke uhlelo nike masisukume sakhe iTheku noNkosi siyakubingelela kuyintokozo ukwamukela kuKhozi namhlanje Bambatha Siqameza no Sisi Umbroza uShenge thank you very much ngibingelele nabalaleli boKhozi FM kumasukume sakhe iTheku angikwazi ukuthi ukufaka kanjani uMroza ebholeni nasekuculeni kodwa akangazi awuyazi kusala abantu enkundleni kusala abantu enkundleni kuthi ube la usendlulile uselise kuyigoli kulungile Meya ngiyafisa namhlanje siyazi ukuthi umkhandlu ukhipha isimemezelo sokuthi abantu abafaka izicelo zeindawo zokuhweba eyisanda kuvuleka edolobheni ithuba elihle leli sicela usicacisele nje kafushane ngalolu hlelo noNkosi mfowethu kunendawo ezibalela ku400 esezivulekile engonyeni eyithize zadolobha abantu mabefaka izicelo bazothola ke yonke imininingwane sicela labo ke abafisa ke ufaka izicelo kuleli business bayifake emahhovisini ethu usuku ke lo ngamlajuku umhla ka30 kuJune ngo12 so incwadi isicelo sakho kumele ke ilandele lokulandelayo ukuthi uzohweba ngokugcwele ungabi nendawo yokuhweba kwenye indawo futhi ungabe umuntu oqashiwe ucacise futhi ngomkhiqizo ozobuhweba kulo ndawo leyo usinikeze necopy yakho kamazwisi and nokuthi ke unabo ufakazi bekheli ezinye imininingwane ke uzosinikeza yona nokuthi nje unayo imvume yokuthi usebenze ngoba kubalekile ukuthi abantu abasedolobheni abahwebayo sibe nolwazi ukuthi obani sibe neinformation ngabo ukuze uma kuba nenkinga sikwazi ukubona ukuthi bekade sidila nobani ikhona inombolo mhlambe engayisetshenziswa ngiyabona le ka 3328672 engayisebenzisa yes ifethu ngicela basebenzise 00313228672 noma uvakashele ke amakhasi ethu okuxhumana uzoyithola imininingwane enye into efuna ukuyibheka sibuya ku weekend ebekade inzima kakhulu esibuya kuyona yele ekade inemngoma enkulu sabona abantu abaningi bekhona ngiyafisa ukuthi ke siyibhekele ekade ikhona emabhidi ukuthi kubaleke kanjani inhlelo enjengalezi la ihlanganisa abantu khona bekugcwele inqwaba yabantu emaqembu engoma ahlukahlukene aqhamuka kwindawo zonke kwingoma kazwelonke ubona mfethu lo mcimbi bekwe wesine esubamba lapha eThekwini uDakulonyaka ukhombise impumelelo nesasasa elisimangaliso ngoba ilethi inkumbulo zabantu ebekade ngazi zibe khona lo mcimbi lobe waqala ngiyasithokozisa thina njengomasipala ukuthi njengeTheku sihamba phambili ekutheni ihlelo yabantu imicimbi engabeleka uzuma beseThekwini bakwazi ukuthokoza ngoba basebenza kanzima phakathi neviki uyabona ke into enhle ngale ingoma into ebekade inganakekiwe futhi uhulumeni ngaphambilini engafaki imali kuyona but ayikazi ife it never dies iletha abantu futhi exactly iletha and futhi bayithanda abantu bayo banepassion yayo futhi ke thina njengohulumeni asibalekelele sinjalo ke leminyaka yonke le emine besichasa lemcimbi umbuzo ke ukuthi uqhubeka nje ngicabanga ukuthi ke umlobo uzodinga ukuthi sikwazi ukuthi sichase ngoba iletha abantu iletha ukuthokoza iletha the discipline abantu abayithola kulomcimbi
the team spirit, you know, and nokuthi umuntu asebenzele ukuphumelela, you know, that will to succeed. Uthola uma udlala lezi ngoma enza abantu abakulezi ngoma ngeke ubathole benza izinto ezibheke eceleni, ingakho ke sisikhuthaza mfethu as part of the social cohesion. Sakhuluma ngayo njalo amehlo athe enjoy eThekwini. iThekwini yona indawo la kwenzeka khona izinto. July 5 khulu indaba enkulu Hollywood Bets Durban July. Sekusondele futhi nakhona hamba kanjani amalungiselelo abantu iThekwini lilungelo ukwamukela umthamo ongako zayo futhi. Mfethu uma kukhona kubalaleli olale waphupha waba nezinombolo ngicela yithi ayilethe kuwena uzisele mina sokulesikhathi samaphanda hambe buza abantu ukuthi ayikho into oyiphupha ebusuku bachaza amaphupho lokubika mfethu into enhle ngayo ukuthi letha abantu abazofaka imali lapha eThekwini engaphezulu ka 278 million abantu abazospenda nje bezochitha imali yabo kule dolobha lethu bahlale ke endaweni zethu ezinhle esizibeke eceleni. Okwesibili laba abasebenza kwingqephu ithuba labo lokukhangisa futhi ke abantu bazobe bethenge ingqephu nakubona so ke ngizothi abaningi ke nabanye baqhama nakwezinye indawo ke abasiki bengipho bazobe beqanisela lapha edolobheni ngoba nabo befuna amakhasamende. So ke sithi ke thina njengomasipala mfethu ukuze ukuphepha qinisekise sobe sikhona sigcwele zonke indawo ngoba abantu abagcina kuphela lapha bezobe bekhona abanye babaseinkundleni zobumnandi zonke indawo zobumnandi la bejabulisa khona ngoba mabefikile abantu edolobheni sifuna ukuthi baspende iweekend yonke ungafiki kuphela lo mcimbi masu ufly in ufly out fika nje edolobheni nomndeni wakho uzophumula so that you can spend money lapha eThekwini ukuze kukhutha uvuke umnotho wethu lozo ozokuvakasha edolobheni. Yazi abantu abaningi amahotela ke ebabhukhile kodwa ke sesivala ngeke kuyeke phela umusa usekhona yini ngendaba elokho ke wasithembisa khona ukuze indaba ezinhle zokusulelwa kwezikweletu ngo50% noma sekuvaliwe kusengaphuthuma kuleli second elilodwa lisele. Mfethu ngiyakhumbuza ngiyabonga ukuthi ungezelele ithuba ukuthi ungikhumbuze bambatha angikhumbuza abalali bethu bokhoze FM esibathandayo ukuthi sinohlelo lika 50% ufaka uhalf wakho esikoleni nesikweletu sona susule omunye uhalf sonke ngisikweletu onaso kuze umhla ka 31 kuJanuary this year okuzothi ke isikweletu ke osenze ngoFebruary March April May June sona ke masenze uhlelo lokuthi uzosikhokha kanjani mfethu kuyavalwa savala ngomhla ka 30 kulenyanga ngephela uJuly nje so wasala washiya ngeke baphinde abantu bakuthole ithuba elihle njengaleli ngaphambilini abantu besibanikeza discount bo 7.5% 15% this time round sibanikeza a 50% discount so ke wasala washiya mfethu ngibonga kakhulu ukuthi ungikhumbuze umntana sekhaya sibonga kakhulu shalom sibonga kanjani ke kumeya weTheku umhlonishwa uNonkosi uCyril Xabe kade sikhuluma naye ukuthi masukume sakhe uThekwini uhlelo bilethelwa ngelokotho ezinhle umasipala weTheku.